kukhona le debate evama ukusuka ibe enkulu engifuna ukuyiqonda ukuthi yini elwisa abantu uma ngabe amanazaretha ethi uNkulunkulu ethi uShembe uNkulunkulu kiwo, ethi uShembe uNkulunkulu wawo amanazaretha. Ngoba mina nginabantu abangawona amanazaretha kodwa abahleze nje Nkosi yembona mphupha umqalo wendlela uke wathi kumina mfethu angihlaziyele ngike ngabona unyazi luthi kanje noma uthothi belingakhulumi naye ngibona unyazi engathi ngiyangena endaweni lapha ebuhleni ngiyonikela. La abantu abaningi uShembe uyafika kubona ngezibonakaliso bembone besho bethi ade kukhona umqalo ade kukhona unyazi ade kukhona ilanga. Sekuthenini ke mina yini wrong nesusu ukukhuluma uNgast Africa uma ngabe bethi abantu abakhonzi baseNazaretha uShembe uNkulunkulu kubona balwiselana? Kubuza kahle ngoba kubuza mina umuntu ongakhonza indawo. Mina ngikhonza indawo futhi akukho lapho ngamisa khona impilo yami angikhonzi. As long nje ukuthi emhlabeni angisenzi isono, angibulali umuntu, awukho umuzi ovaliwe ngaphansi kwami, into yasekhaya ngilandela kahle ngendlela ngoba kubaleka ukuthi umuntu umedlule emndenini wakubo ilonto okubaleke. Ngisho umuntu ongasikhonzi uyongena umbuso wezulu uma ngabe ukhona ngoba lowo muntu lo uma ngabe enza egcina kahle usiko lwakhe engayiphiki buyena engaphiki ngemvelaphi yakhe, lowo muntu uyobona umbuso wezulu uma ngabe ukhona. Ngoba kunabantu abangamakholwa kodwa abangakhonzi. Kufanele singakufihli lokho. Kunabantu ukukholwa ukuthi umuntu ngiyakholelwa entweni ukuthi nakho kukukhonza kukodwa lokho. Ngakho akusho ukuthi mhlawumbe sefune kuzumbatha ingubo uzuhambe kumele ngibe yisayoni noma kumele ngibe umpostoli noma kumele ngibe yiNazaretha noma kumele yinayo. Ungathothi mina ngikhonza ukwedlula abantu abazikhonzi. Thothi yimi ngikhonza ukwedlula abantu abazikhonzi noma abantu abagqoka ingubo ngokwehlukahlukana kwazo. Angikho ke epolitini ingubo nanani. Ngisekuthini yini elisa abantu mangabe bethi ethi amanazaretha uShembe uNkulunkulu kiwo? Yini esuyenza idebate lapho? Ngoba mase ngakhuluma iqiniso akekho umuntu oyisikhonzi namhlanje okhonza uJesu Kristu othi uyiNkosi nomsindisi. Akulona futhi iphutha lelo. Kodwa ke waphupha uJesu nomsindisi, uJesu wakhona lo othi uyiNkosi nomsindisi. Akekho kwamphupha eSouth Africa futhi ngeke ze bekhona. Angisho ukuthi ku-wrong ukukholela kuJesu ukuthi uyiNkosi nomsindisi. Yebo uyiNkosi nomsindisi kwabakholwayo lokho kuyabasebenzela. Balwiselana amanazaretha mangabe ethi uShembe uNkulunkulu kiwo. Uyazi lapha eMandeni ngasekhaya iningi mayisezenziwa umqalo wendlela kuneyindawo ngisho ezibizwa eziqanjiwe manje ngaphansi kokuthi umqalo wendlela kwenzeke imanga. Mningi emlando kaShembe engakhulunywa inqwaba esingayiveza esingakhuluma ayivezwa ngoba noma iyacindezela ngoba naku umuntu omnyama. Yini elisela amanazaretha mangabe ethi uShembe uNkulunkulu kiwo? Nakho imoto uma ngabe sihamba emgwaqeni uma ngabe imoto ibhreke kabi ngikhuluma into iyenzeke imibhreke kabi wonke umuntu uthi weshe akekho umuntu okwathi weJehova futhi ngeke ze bekhona umuntu okwathi imoto ibhreke kabuhlungu. Ngikhuluma ngomuntu othi akalona eNazaretha akanaso isihluthu seyinwele akakhonzi imoto imenza into eyinkinga kuye kuduma izulu ekhaya akukhonzi umuntu eNazaretha kwakwaduma izulu angena kabi kabi laphazima lashwe eminyango kodwa weShembe akekho njalo eNazaretha ekhaya. Yini elwisela amanazaretha mangabe ethi uShembe uNkulunkulu kiwo? Kubuza mina umhedeni omkhulu angikhonzi ngaphansi kwabandla ngikho ngaphansi kwabandla mina ngikholelwa ngedwa ngikhuleka ngedwa le ndlela ngithandaza futhi mhlambe yimi engakhonza kangcono ngoba inhliziyo embi mina nginayo. Ngakho ngisho umuntu engifuwele sekwenza ngathi kuwumsebenzi wami ukuthi ngimchazele ngesintu qale ngimtshela imigomo nemibandela bese ngiyamluleka lalela kahle kahle lento yenza kanje yenze kanje yenze kanje kodwa la ekhaya musu ufuna information wedwa personal kune consultation phela. Kodwa sengimchazelile ngoba inhliziyo embi njani anginayo. Inhloso ukuthi kuphila abantu kuphila isizwe niwaliselana amanazaretha mangabe ethi uShembe uNkulunkulu kiwo. Yazi nje mina ngiyibona idebate futhi akungithinta indawo ngisho ngadlula ngemanazaretha ethi uShembe uNkulunkulu kiwo. Alright. Akhuluma ngemisebenzi ayibonayo, akhuluma ngezinto eziphathekayo ayibonayo abazenzela uShembe. Yini idebate kuphi idebate lapho? Enganani uJehova wenu lona enimshoyo abantu abamshoyo uJehova ethi uyiNkosi nomsindisi abakaze bamphupha mina ngiyenzela nginobufakazi babantu abaningi bephupha uShembe bephupha ngisho umqalo wendlela abamazi kodwa bamphupha nathi sikhule sisizwa sitshela kuthiwa kukhona umqalo wendlela sisimbona ezithombeni kodwa abantu bayakwazi ukuthi bembone ezibonakalisweni lonto ikhomba ukujula nobukhulu bayo. Namhlanje kuyisabatha kumhla 15 yini elwisa abantu uma ngabe bethi abantu uShembe uNkulunkulu kithi elwisa amakholo ithi kukhuluma ngisho umuntu ongasilona ikholo bethi uNkulunkulu uhamba ngenyawo uNkulunkulu uJesu wayehamba kuphi? Ngoba lento ukuthi wafa waphinde wavuka into enjalo ngeke ize bekhona emhlabeni futhi akekho umuntu oqhamuka
okhona ophila nosawo exista noyoba nesithunzi emhlabeni aphile kungahlangananga abantu abobulili obungafani ukuze aphume akekho. Ngisho kungachazwa kangakanani ngaphandle uma ngabe umqondo wakho ufile uzokhoyela yonke into esuke ishiwo. Angipolitiki ngizama ukubuza ukuthi yini erongo aluselana amazitha ngoNkulunkulu wawo ngoba athi uShembe uNkulunkulu kithi uwezekhuza kakhulu athi uyingcwele esho ngoShembe wawambonayo amkhombe ethi nanga uShembe. Yini inkinga? Hayi bawethu.